Sifikile ekhaya. Ithina abashivamu. Socela isihlobo esihle. Sesikhathi side la. Sekuphele 2 hours. Sihamba la. Hayi, Haya, sa. Sanibonani bakhongi. Batha abadala sacela ngene. Swan, dlala ngathi. Sanibona. Yebo. Ubaba ke kwale ekhaya ucela imvulamlomo. Ngeke akwazi ukukhuluma nani. Ningayikhiphi imvulamlomo. Bafana bakhongi. Bengithi ngeke ngikhulume bafana bakhongi. Iyona mvulamlomo leni nginayo. Ngizokhuluma kanjani kule mvulamlomo? Amaranda amahlanu. Hayi ngikhuluma nkosikazi. Ngithula. Angikhuluma. Hayi baba kulungile. Siyazi soba bambaphi. Mase kuqalwe inkomo soba gawula ngempela. Ithathe baba. Kulungile. Bazokwazi khona ukukhokha labantu. Bazokhokha baba ngiyabathemba. Bevula umlomo ngamaranda amahlanu. Ngiyabathemba baba. Bazokhokha. Ngicela ukubuza. Niyabazi abantu enjengaba la ekhaya? Yebo siyabazi. Ningabakhomba? Yebo. Hayi. Ngizoke ngiwabize amadodakazi ngifuna ukubona ukuthi ningamkhomba yena. Madodakazi. Hayi ke sengamkhomba bakhongi bafana. Uyena lo? Niyamazi mani mazi. Uyena lo? Akuyena. Hayi. Njengoba kade ninamaranda amahlanu nje nizohlawula ngani ke manje? Awenihlala phansi bafana bakhongi. Niyamazi into ezenzekani mani mazi. Wemkhongo omncane. Niyamazi into ezenzekani mani mazi. Uyena lo? Uzobenze ngosiyanda nangu usiyanda. Khonge mfana wami. Sengibonye ukuthi umakoti wena nimazi. Bamazi.
Sengibone kahle nimbula umuntu oronke nizohlawula nangu umakoti wenu. Ziyani. Uziyani. Nangu umakoti wenu. Aniletheni la lezi nduku zenu. Ngoba ngathi aniyazi into enze ngayo. That Kansile wena baba. niyayazi into enze ngayo. Noma niyazi. Yini ke manje lo yenze lapha? Bazosebazi abantu ukuthi wena umkhwenyana. Manje ngenze njani mina ngithile umkhongo omncane sifake emanyaleni. Wazi kahle ukuthi imini umakoti kodwa uhamba ukhombana nabantu engabona. Ngiyakwazi lokho. Hayi ngiyayiphutha kodwa. Hayi. Umuntu kumele ukhumbule ukuthi umakoti wakho. Manje usukhomba abantu ongabazi lapha. Angizambona nawe mama. Unikubheka kancane eniyabhayi. Zakodwa mkhwenyana. Hayi. Nawe lento yenze lapha.